ukuthi wena mfethu kahle kahle into engifuna ukutshela yona yabona nje njengoba sashaya imali yabo lo 500k sahamba saboshwa sabuye saphuma ngiyakhumbula vele mfethu ngangiqambile yebo mfethu ngaqamba amanga lapha mfethu yabona ngifuna nje ukukhipha leyo mfihlo ngathi njengoba ngathi imali yathathwa ubaba wakho ngayitshela ubaba wakho ukuthi kuphi ngaqamba amanga mfowethu imali yathathwa intombi yami mfethu yabo imali bafo awuyile emuva ukuthi imali koningani mfethu imali ayithathwanga mfethu ubaba wakho mfethu yabona ngifuna ukuxolisa lapha imali yathathwa intombi yami mfethu njengoba siyanyamalala nje kwayona bafo Ngicela uthatha leli thuba kubingelele imbukelo yeBlack Life TV isiqephu sethu sithi sikhiphe izimfihlo with myself Mlangeni Makasela siyabonga kakhulu ukuthi nihlezi nisupporta as Black Life TV viewer siyabonga nibuka ama episode till the end ama comments as well siyabonga kakhulu without any waste of time ngicela uthatha leli thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami then uzobe sesitshela ukuthi uqhamukaphi bese yasho ukuthi ufisa simsize ngani as Black Life TV sawubona bhuti njani yebo sawubona ngiyaphila ubhuti uqhamukaphi ngiqhamuka eLamontville sisi okay so bhuti ufisa sikusize ngani la Black Life TV njengoba ubhalele kuleli uhlelo yebo sisi la nginenkinga nginemfihlo nobhuti wami ubafo ukuthi kunemali esihamba sayishaya nobafo sase sihamba siyoyifihla imali eyazi la siyifihle khona naye kwasho ukuthi ngaphakathi sesingaphakathi ngavakashelwa intombi yami lapha ngaphakathi sifihlile imali kwase kuba tholakala ukuthi ngamtshela intombi yami la sinengane naye ngamchazela ukuthi imali ekuphi ubafo akakazi ukuthi ngiyichazelile intombi yami okay so manje into eyenzeka kwase intombi yami yahamba yabuyela yoyithatha igumbi imali yayithola imali la sasifihle khona yahamba yawenza izinto zawo saphuma nobafo ngaphakathi ejele sase siyahamba ngamfihlela ubafo ukuthi imali yathathwa intombi yami ngase ngithi kuyena ngatshela ubaba wakhe ukuthi imali ekuphi so ubaba wakhe uhamba yoyikhumba imali indlela azi ngayo ubaba manje iyangidla lento ngaphakathi la kumina ingiphatha kabuhlungu ngawuba ubafo waze wagcina esebulala ubaba wakhe embulalela yona le mali ngoba wazi ukuthi imali yathathwa ubaba wakhe kanti imali yathathwa intombi yami so mina engifuna ngicela kwenzeke ngicela ukuconfessa kuyena ubaba ukuthi imali ayithathwanga ubaba wakhe ngoba ingiphethe kabuhlungu lento sezowambulala manje iyangisinda lento ukuthi usezowambulala ubaba wakhe kanti imali akayazi ubaba wakhe ngempela ilokho siswami ngicela ungisize ngakho so njengoba uthi yena nashaya imali nayimbela nobafo kanti nizoba nebhadi ngivele niboshwe nihlala isikhathi singanani ejele ejele sihlale yabo ma 10 years okay out to 10 years so nisikhathi sihlalile ejele imama leli na walicela ukuthi alihambe loyigumba imali khona mhlawumbe izinto akakulethela zona ejele ngayo leyo mali wayibeka iphi imali njengamanje hayi akaphindanga ngivakashele bengithi mengithi ngiyamzama ukumfonela ngitshela ukuthi ukhulisa ingane wangakhela nje u2 room phela ngaleyo mali leyo mali imali bewu 500,000 mawuthi ngisakhumbula kahle yo kodwa nje wangakhela u2 room phela wangitshela ukuthi ngemali ukhulisile ingane ayisekho imali engaka nishaya ibankini sashaya imoto yemali okay sashaya imoto yemali sisi what a big money and then emva kwalokho ubafo lutho kumtshela uhleli naye lapha yana umtshela ukuthi ushaya iflow point ukuthi nalomuntu ngathi akasabhekeleni angikwazanga ukumtshela ubafo bengithi mina uma ingane yami imali mhlawumbe uzoyiphatha kahle ngithi mhlawumbe soyilungisa lento mase siphumile ke manje ngiyabona ukuthi hayi lento ngeke isalungiseka sekungcono ngimchazele ubafo ukuthi kwenzakalani ngemali ngoba nawe uyayifuna le mali
yini ubafa emenza ukuthi asole ukuthi acabanga ukuthi lokho kushoyo ukuthi baba kwayithatha imali kuyiqiniso sephuma ngaphandle wabonani mhlawumbe ehlukile ebona ukuthi mhlawumbe baba there is a possibility of ukuthi ubaba uyithathele imali ingoba hayi uyakholela kumina sisi uyangithemba nje ubafa into engimtshela yona uzwa yona akangingabazi ngoba zonke izinto ebesizenza bengizenza naye nje sikhule soba u2 sigangela soba u2 so ingakho nje ngikholwa ubaba udlula nini ke emhlabeni udlula senisanda ukuphuma ejele siphumile ejele kwaba unyaka owodwa ubafa usho ukuthi ubeloko eyifuna le mali kuyena ubaba ubaba wakhe ubeseze wathenga ngisho imoto ngoba bese retire emsebenzini okay so ubafa wavulwa ayitshela ke ukuthi hayi ngempela le mali wayithatha ubaba wakhe wavele wambulala yeah but uyakushayela every day ukuthi yena lo muntu uyayiphika imali lo muntu ngisola ukuthi uzizwa kanjani ngakho konke lokho knowing very well ukuthi imali ayikho kuyena angifuni ukuqamba manga sisi wami lento ibingiphatha kambi kodwa nami phela bengiqhubeka esayidini nami ngizama ukuthi usisi lo akayikhiphi imali uma wengane yami kwasho ukuthi hayi akayikhiphi waze wagcina ubafo esembulala ubaba wakhe manje sengiyabona ukuthi hayi lento isingaphezulu kwamandla ami iyangisinda kakhulu sekungcono ukuthi ngivele ngikhulume iqiniso kubafo umtshela sibone ukuthi senze njani yebo so mawengane akwazanga uphinda umbone after that usuphumile ejele uma wengane siphumile ejele wabonakala kancane mebona lento iserious ngizogcina sengimtshela ubafo wavele wanyamalala naye nengane yakho wanyamalala nengane yebo yo ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuconfessa I think kubalekile ukuthi ubafalaze iqiniso uma ucabanga ukuthi umphatha kanjani ubafulelo iqiniso ukuthi ubulala ubaba wakhe ngento engayona iqiniso hey sisi wami angifuni ukuqamba amanga kona ngiyacabanga ukuthi lento izombulala naye ubafa enhlizweni kakhulu kodwa ngizocela nje ukuthi ubafo angixolele sidlule kulento uma ukuthi kuyenzeka ubafo uyangixolela angazi noma uzongixolela yini ubaba is capable of killing his own blood ubaba wakhe umzalile ucabanga ngiyakwazi ukwenza kuwena lokho sisi wami angifuni ukuqamba amanga ngizobona kwenzeka kodwa ngiyafisa nje ukuconfessa kubafo noma ngabe ngenzakalani angisakwazi ukuyishintsha lento isiyohlala nje after esebulala ubaba wakhe akuzange kube khona insolo ukuthi uyena owambulala ubaba wakhe azange asaphinda boshwa kwenza kangalutho after the passing of ubaba akutholakalanga ubufakazi ukuthi ubaba wakhe ubulewe ubani wafa nje ubaba wakhe wathuleka wangatholakala umuntu ambulele yo asingasimosha isikhathi ibhodi wami azama ukuthola ukuthi azama ukuthola ubhodi ubafo wakho siza ukuthi yena uzothatha kanjani lo daba then we'll take it from there yebo ngiyacela senze kanjalo ngiyabonga njengoba izela yambukelo Black Life TV uyasho ubhuti ukuthi yena benobafo wakhe bashaya imoto emali and then bathole imali engango 500k after that base baboshwa bavalele yena ke ngokuthanda umuntu wesifazane waseyabona ukuthi akamshayeli intombi yakho ukuthi hayi khona imali esendaweni ukuthi misitholile imali intombazane ayizange isaphinda ubudlelwane babo baba right rather into ayenza wabazama ukumakhela nje u2 room kuphela atheme sephuma uthola but yena intombazane yagcina ibalekile and ubafo wakhe wagcina ebulala ubaba wakhe ngoba ecabanga ukuthi uyena wathatha imali so njengamanje ufisa ukuzoconfess amtshela ulokhu uzobafo ukuthi hayi njengoba wabulala ubafo mfethu ubaba kahle kahle imina onephutha kule ndaba asazi ukuthi ubafo uzothatha kanjani lo daba senzeni kanje imbukelo Black Life TV asameni simfonele ubafo simuze ukuthi uzothini Hello. Hello. Yes, kuhamba kanjani bhuti? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Siyakufonela sikuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. So right now nginobhuti oseduze kwami uthi ubafo wakho nikhule naye umngani wakhe basically kade uboshwe naye. Khona into afisa ukuthi athi ukukhuluma nawe ngayo ayihlambuluke. Okay, I can on your phone. Okay, sharp first. So bafo Ndaba bayaphila. ngiyaphila futhi njani Hayi woche baba. Ngikwenze njani asuvela ama TV my skipper.
Hey mfowethu, hey ukuxakeka bafa. Hayi kunemfihlo la mfethu yabo ngenza iphutha wena mfowethu, ngenza iphutha elikhulu la. Manje ngiyafisa ukuthi yabo le mfihlo uyithole mfethu uyazi yabo into kanjani. Ukhuluma ngani? Sonempilo manje wena ekhaya. Hey mntaka baba, hayi ngiyaxolisa wena bhuti. Ukuthi wena mfethu kahle kahle into engifuna ukutshela yona yabona nje. Njengoba sashaya imali yabo lo 500k sahamba saboshwa, sabuye saphuma. Ngiyakhumbula vele. Mfowethu ngangiqambile yebo mfowethu. Ngaqamba amanga lapha mfowethu yabona ngifuna nje ukhipha leyo mfihlo. Njengoba ngathi imali yathathwa ubaba wakho. Ngayitshela ubaba wakho ukuthi kuphi, ngaqamba amanga mfowethu, imali yathathwa intombi yami mfethu yabo. Imali imali bafu. Awuyile emuva ukuthi imali kunini? Mfowethu. Imali ayithathwanga mfowethu ubaba wakho mfethu, yabona ngifuna ukuxolisa lapha. Imali yathathwa intombi yami mfethu, njengoba siyanyamalala nje kwayona. Bafu. Hayi ngoba ngingathuki ngizokwazi bafu ukuthi sengaze ngizothatha zamba futhi kundarani bafu utshela ukuthi le ntombi yakho kundarani bafu. UJoba ngikutshela bafo, bengifisa kona nje sikhuluma ubuso nobuso uma ukuthi kuyenzeka. Bafu le nto eyisho bafu khuza wona ukuthi lokho kudelela kahle. Uyakhumbula le amanga ngakutshela kahle ukuthi ngizozama ukulungisa impilo yami la. Ngiyayeka le nto yobugebengu. Wena njani ngizweni intombazane? Nami bafo kwangeyona inhloso yami ukuthi lo muntu imali akayithatha ayisebenzise. Kahle imali ngangifuna ayoyilanda la siyifihle khona ayigcine le mali. Manje yena vele wayisebenzisa. Uphena manje lo muntu wakho uphena manje ngikuyena simlanda manje. Uyophona manje ukhuluma kuphi la ukhona? Mfethu lo muntu unyamalele mfethu, unyamalele ngiyaxolisa kakhulu. Bonke bafo. Uyakwazi ukuthatha umoya womuntu uyesemeni. Uyophona manje. Manje njengoba nje ngilapha ethi ku TV mfethu ngizoconfessa kona lokho my brother. Ngicela uxolo kakhulu ungixolele bhuti wami, ungixolele baba. Azini bafo. Indaba yakho angifuna ukuthi ngize ngiqale ngikhuphule umoya wakho manje. Ngahlakala ngaphakathi iminyaka eyishumi siyena ngaphakathi sikhuluma kahle ukuthi makuphuma la ngaphandle siyasipenda yenza njani wena umela ngawo manje uthi kubheke impilo yakho manje uthi unyamalala kahle. My brother ngiyaxolisa bafawu ngayengeka impela mfethu ukuthi ngithemba umuntu wesifazane. Ngagijima ngifonela ama-TV manje ngibonisa nabantu azini lungile bafo ngibona mangifike endlini kodwa udaba ukuthi mase ikhulume yabo. Alright bafayi ngiyabonga bafu ngizuyela. Uzizwa kanjani? Uthini bafu? Ubafu akafuni ngisho ukuyizwa le ndaba le. Ngiyabona futhi uyangisongela nje ngempela, uyangisongela ubafu kodwa ngiyafisa ukuhlangana naye sixoxe ubuso nobuso. Ngibona ukuthi uyangixolela noma wenze njani. Ayiziyazi ukuthi uxola kuthatha isikhathi nakhona. Ngiyazi sisi kuthatha isikhathi kakhulu njengoba nje seze wakwazi nokuthi abulala ubaba wakhe. Anginalo ithemba lokuthi uyongixolela. Wena uyibona usafe. Ngilindele lokho ukuthi ngeke aze angixolele. Wena uyibona usafe kulesi sigameko ngokubuka kwakho. Njengoba kade ngichazele before ukuthi lo muntu is capable. Hayi impilo yami esengcupheni kakhulu ngoba phela inkulu kakhulu le mali manje sisithi ukuthi ungavela uxolele umuntu nje kanjalo. Impilo yami ngiyibona esengcupheni kodwa ke ngiyozwa khona ubafo ukuthi uyokwenza njani. Kusezandleni zakhe mina ngiyokwamkela nje lokho akwenza. Okay ngiyakuzwa bhuti wami and nokuthi ke nawe uyayisola ngokumbetray because eqinisweni umbetrayila ngithi understand that for the fact ukuthi nemali imali yeni noba u2 but bathatha isinqumo wedwa some involved kodwa naye behleli nawe ngaphakathi akunjalo sisi kunjalo
but I hope uzokwazi ukuthi udlule kule nto usafe, kungabi khona mhlawumbe into embi ezokwenzakalayo empilweni yakho, and also simply because now usuyibekile la ngendlela ebengayo, siyathemba ukuthi kuzoba khona mhlawumbe ukuvikeleka kuwena kubafo wakho njengomuntu ongimbona ngathi uyingozi kakhulu. Yebo sisi, wona njengoba sengimtshelile nje noma nginalo uvalo, kodwa kukhona lokhu ukuthi kezwakala kumina ukuthi ukhona umthwalo noma mncane engikuthulile kumina. Yebo akunjalo sisi. Siyabonga kakhulu ngokusithemba, and siyafisa ukuthi ninobafu nizama ukuthelela amanzi even though uzothatha isikhathi eside because of ubafu indlela ayithanda ngayo imali. Bekwazi ukuthatha umphefumulo le mali ngempela mengekahlala utheni kahlukumezeke ejele ngaphansi, kodwa ngiyafisa ukuthi wena kube khona ukuphepha nawe kuwena. Yebo ngiyabonga kakhulu sisi, nami ngathi umphefumulo kababa wakho ngalala ngokuthula sisi. Shame man. Yebo. Abashiyo abazi isilungu bathi truth shall set you free. At this point ubhuti la eduze kwami uyafisa ukuthi nje bese khuluma iqiniso lakhe uzokwazi ukuthi ukukhululeka because sekhona nesidumbu phakathi kulento le kade iyenzeka beyenza bona benobafo wakhe. Anyways, asingasimoshiki isikhathi bafethu siyone lento, siyathemba ukuthi nambukela uzo understand ukubaluleka ukuthi ungambetray umuntu, more especially mina enze nayo izinto, ngoba i-betrayal might cost everything, izinto eziningi ongekusakwazi ukuthi uyilungise. Mina Mlangeni Makasela, ngithanda ibhadi. Let me love and leave you guys. Don't forget to press subscribe, like, share and comment. I'm out. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho, isithando seminyaka esikade saduka. Noma ngabe udokizolo ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.